ebikade khona kodwa khona umsindo obukade ukhona ngodaba lweTabani angilazi igama ningixolela ngani mangicorrect ngokusebenzisa leli gama leTabani kodwa ngathi lona elisebenzayo kubanga indaba yendlela yokugqoka kwabantu bakwaZulu neTabani nani kwakhulunywa nje kwaba kude but kwangifikela ukuthi kwaZulu ubulili babububili kuphela namanje futhi ngifuna ukukholwa ukuthi ubulili kwaZulu bubili kuphela isilili sokunene samadoda kube isilili sokhohlo sabesifazana asikakaze sibe nesinye isilili futhi uZulu uhlobo lwesizwe esiziqhakambisa zombili lezi zilili noma lobubulili yingakho kunezinto ezitshela umfana ukuthi ukhuluma kanje uhamba kanje phambi komphakathi yingakho kunezinto ezisikhulisela intombazane ziyitshele nayo futhi ukuthi uma uyintombazane ukhuluma kanje uhamba kanje ureacta kanje nakumusa uhlangana nalabo bangaphesheya kukabili nemigidi nezinto zokugqoka cishe zonke zisehlukanisela nje lezi zilili zombili zikutshela ukuthi mawusufika ngale approach with caution njalo njalo now ngifuna ukuya ke kulendawana ethi in fact kunanezinto eziritual ezazikade zenziwa zokuqinisekisa ukuthi uyabuphakamisa noma uyawuhlobisa kahle umbala wesilili okusona for example uma ngabe ingane isazalwa isuka ingekho aware ukuthi umfana noma intombazane ingakho idlalela nje nanoma abafana idlalela isinomi kanjani namantombazane eyontombazane ihlalele nje isinomi kodwa athi hey fusek akuhlala kanjalo wena intombazane ihlala kanjalo nokumfana nakho uma kuthi kuyahleka hey uhleka kanjani wena hey uhleka kanjani kucaution ngoba kuzanya ukubonisa nokuzitshela ukuthi kahle uma umfana kufuneka wenze kanje uma uyintombazane kufuneka ukuthi wenze kanje I understand ngichaza konke lokho kwakwenziwa ngoba uzama ukushapelwa kuleli side leli obelonga kulona ngizama ukukuvezela ukuthi lezi zinto engisho yazi nje izinto nje nawo ozaziyo engikukhumbuza nje mina ngazi ukuthi kahle zazi kade zenziwa ngenhloso yokuthi uchannelwe kubulili oyibona even though umzimba wakho ungakasho ukuthi wena kahle uhlobo luni even though nengqondo yakho ingakaqala ukwenza ubuke ngesilithi yeah wena ewede ngisho now bese kuthi ke uma ngabe umzimba wakho usushilo ngoba uyasho umzimba ebusuku lele uthi umzimba keleqe sizwe sesizwa kuthiwa hayi untombazane umzimba wakho usushilo ukuthi usukulungele ukuyokwakha ubuhlobo nalelizi ke lingaphesheya nomfana wethu umzimba wakho usushilo ukuthi usukulungele ukuyokwakha ubuhlobo nalesi silile singaphesheya ngifuna ungizwisise kahle ube rational ungangizeli ngomqondo weargument ebolile ngoba naku uyitshela ukuthi mhlambe ngizozama ukucindezela abathila ngicindeze ngizoyichazela nje and also I'm opening this up for a conversation and if you really feel strongly against but I'm not here ukuthi mhlambe ngizothi vindict anyone no ngizochaza nje lokho engikwazi futhi nalokho engikholelwa kukhona without being apologetic in any other way now ngesizathu ke sokuthi mase kufike kuleso sigaba somzimba osushilo ukuthi kukanje kunama rituals ayenziwa futhi ayeyimpoqo lama rituals esikhuluma ngawo ukhona into ekuthiwa umhlonyane ngesikhathi ummemulo ungaphoqi ummemulo uphoqi umhlonyane to a very greater extent and in the ancient days kukhona into eyenziwayo ngesikhathi intombazane iphuma ingena ebuntombini ngoba uma nje ke yathomba isuka igxumela esigabeni sokuba yini intombi isiyeka ukuba intombazana now ikhona ke inkolelo ethi
umuntu uma ezalwa uzalwa ugadwe abantu bakubo abangamathongo abathathu abokuqala babizwa ngokuthiwa bangamandawe okuyibo bonke ababelwe kuye abangabesilisa obaba bakhe omkhulu bakhe whoever other abangabesilisa nje kodwa babizwa ngamandawe ngoba impilo yabo yayingekho la babefela ngisho endleleni befela ngisho kude ndawo kude abantu nje kuthiwa kwathi akanqeni ukufela esandlwane akanqeni ukufela encome empini kodwa umkhulu wakho bangamandawe ngoba hey bese kuba khona laba babizwa ngokuthi amandiki ibo bonke laba bayini besifazane bese kuba khona laba babizwa ngokuthiwa amanono abantu bakini abangamathongo abahamba bengakaliweli iziko whether abesilisa noma abesifazane kungaba ingane eyashona isesibelethweni kungaba ingane eyashona isencane kungaba uanti wakho owayengabathandi nje abantu besilisa waze wahamba futhi umzimba wakhe ungakazi uthintwe umuntu wesilisa kungaba umalume wakho owaze naye wahamba engakazi amthinta umuntu wesifazane kodwa in essence and in short amanono yilabo bantu bakini abangasekho abahamba bengakaze umzimba wabo uthintwe right meaning they are not gender aware they are not gender conscious abanandaba kangaka ukuthi ngingowesilisa mina noma ngowesifazane kubona does not that much matter bahamba bengakawuqhakambisi umbala wobulili ababe kubona now uma ngabe umzimba wakho usuthi kuwe sengifuna ukuya ngaphesheya kuyabaluleka ngomhlonyana ukuthi basuswe laba esithi bangamanono ngoba basangakufaka nje umqondo wokuzindela nje mase kufanele uyohlonipha lesasilile singaphesheya sikuthole usuku irelationship kodwa inkano nayo ungafunga ukuthi eyowesifazane uma uyindoda noma eyowesilisa ubungo wesifazane uthola ukuthi ngithandana nawe kodwa inkano nayo ngathi uyihlo ingozi impela futhi awujwayelwa wena isinome kanjani yayibona into engishoyo ori ungene kwi relationship ucansi kodwa uyancisha wena nje lento yokuthi manje kufanele thina manje sikwazi ukuthi sibe grand njengabantu phela wena unayo nje leyo nto why because unalento ethi no why yabo ayikho into ethi ngingowesilisa kufanele ngimnikeze imfanelo zakhe owesifazane ngingowesifazane kufuneke ngimnikeze izinto zakhe owesilisa I understand lento engizama ukukuvezela yona abanye beze begcina kwangempela uthola ukuthi uzothandana kabili athandane kathathu aphume ngoba uthi ayikho lento eyabafana ayikho lento eyamantombazana azathi omunye kungcono ngisho ukuyithandanela nobulili obufana nobakho why because ayenzekile lento ethi nina ke bakopholoba nina bomashiya mahle nangumntwana wenu usevezile ukuthi ke usekulungele ukuthi ayonakhela umuzi wenu sithi ke mnikezeni zonke imfanelo zakhe enani imhlelele zona mhla nimfake esibeletheni kunina nimfake eqolo kuyise mnikezeni uma kungowesilisa njalo inkulumo isuka isithi ke makabe indoda akufunda ukuthanda nokunakekela nokuvikela besifazane uma kungowesifazane ithi njalo inkulumo makakufunde ukuthoba ukuthi lo muzi ayowakha akusiwona wakhe owakulendoda aya kuyona ikhulekwe leyo nto siyanisusa ke nonke nina enani ngamaphikankani nani futhi eningakubona ukubaluleka kokuba yilento umzimba wakhe othi uyiyo simthumela ke nezibusiso zonke ezazi kade zikhona mhla uNkulunkulu akhe indoda akho wesifazane makangene esililini sakhe nasebulilini bakhe ngokufaneleyo angene awenze ube muhle umbala wabantu besifazane uma esephumela ngaphandle angene awenze ube muhle umbala wabantu besilisa uma esephumela ngaphandle ezinye zezinto lezi
ezazi kade zisakhela isociety yethu. Yingakho kwakufanele kube khona okwenziwayo ikakhulukazi enganeni yesifazane, ngoba leyo nto yayinakho ukuhamba uhambe ikunikeze ngisho izinkinga nasebudlelwaneni osukuyongena kubona. Ayinqeni ngisho ukuthi uvela ungabatholi nje abantwana, ngoba kuwe kukhona lo owayevele ngenabatwana pho siphi isidingo, yabo ithola usuku leso sigaba esinjengaleso. Yingakho ke kubalekile ikakhulukazi uma ungenawo umgomo ophika lokho. Siyazi ukuthi kukhona abantu onkolo yabo ayizivumeli zonke cishe lezi zinto futhi abakholelwa kuzona. Kodwa uma ngabe kuukuthi umuntu nje okholelwayo nongenayo inkinga yokwenza lezi zinto ngale kokuthi uzulahlekelwe ukuthile, ingane iyenzelwa nje umhlonyane, ikhishwe ifakwe ngendlela okuyiyona yona, iyobekezelela ubudlelwane. Njengoba thina sazalwa obaba nomama babehlupho obaba bethu ngehlobo lokuthi mhlambe babehlupho kwedlula thina, kodwa omama bethu bayimela indawo yabo thina le esesibiza ngokuthi kwakuhlukumezeka. Babehlupha futhi nabesifazane masingake silandela izinto ezithi bahanjiswa yini omkhulu bethu, behamba kuqala ngisho kunogogo bethu, kodwa kube kuyibona omkhulu babekade be strong, kodwa nje imize eminingi thina sizalwe kukho nogogo babehanjiswa yini omkhulu kuqala. Uma ungakulandele leyo nto uzobona ukuthi ukuhluphana into endala futhi eyayikade yenzeka, kodwa laba abantu bakufunda ukubekezelelelana bamelane, ngoba omunye wayeyiqonda indawo yakhe nesinqumo owayesesithathile sokuthi njengoba ngithi ngiyamthatha lo, hayi ngoba kuukuthi uperfect, unazi izinto ashoda ngazo empilweni, kodwa ngizombekezelelela enjalo ngoba ngithe mangibala ezintweni eziyishumi ngathola ukuthi ezu7 zikwenela ukuthi angazongakhisa umuzi wasekhaya. Manje ke ngesizathu sinjalo konke lokho kwakwenzeka ngani? Ngenxa yokuthi umuntu nomuntu uyayi-understanda indawo yesilili nobulili bakhe. Ngizama ukukuchazela nje ngamafishane nangendlela mina Lungisani wakaMavundla engikholelwa nengiqonda ngayo ukubaluleka kobulili nokuba khona kwaboke enganeni ekhulayo. Ithi khula nje ibe yazi ukuthi yena ubaba, ithi khula nje ibe yazi ukuthi yena umama. Si live ku-page lethu lika Facebook Mavundla Media Experience, page lethu lika TikTok Mavundla Media Experience. Sekujabulela kakhulu ke ukuthi ukhona ukanye nathi. Ngiyakushiya nje nalokho, ngikushiya nje kuwe. Uma kukusebenzela kunye kwakho ungakuthatha, singabonga inkinga. Uma kungakusebenzeli futhi nami ningabe izinto engilalela ko TikTok na ko social media ngisho ngenhliziyo ngithi ayilana ayisuka la lokhu kayikhona, nawe ungenza okufanayo. Akuphoqi, asibone osolwazi, kodwa nabo osolwazi they accumulate information and they pile it up to a point where it becomes knowledge and apply it to a point where it becomes wisdom, and they apply it so much so that it becomes part of their life, and out of it they reap whatever it is that is their conviction going forward. So ke nami ngiyakupha nje usungabamba ngaleyo ndlela obamba ngayo. Yazi ukuthi lento ihamba izifike enganeni yomfana ethi noma eyentombazana ethi sengizame ngayo yonke indlela ukuzibandakanya nabesifazane, sengizamile ukuyiziba lento, ngiyayilwa, kodwa umzimba wami uthi mina ngithanda bobulili obufana nobami. Akusibona bonke abantu abasebudlelwaneni obufanayo nobulili babo abakwenza lokhu ngoba kuse fashionini noma kuse styleni. Abanye bakulwile, balwa, baqonywa, abanye abafana baqonywa izintombi left right and center ngoba bezama ukuyiprovela bona ukuthi no, lento engizwayo is not valid, mhlawumbe isazodlula. Uthi umzimba no ngeke izidlule. Ukhona nowesifazana oqome waqoma ngoba ezama ukuthi azikhohlisa ukuthi no, mina ngithanda besilisa, mina umzimba uthi no, wena uthanda besifazana. Now angifuni ukuthi sikupende ngabhande linye nangabhande lodwa lokhu ukuthi abantu mabethandana ngokobulili obufanayo izathu zakhona ziyafana. So ke yikho ngithi ke
ihamba izibe deep ngalendlela engichaza ngayo ukuthi uma isakhona indlela sengazi ukuthi bekungaba khona okwenzayo nje wena okuzokukhumbuza ukuthi ungowesifazane makuwukuthi ungowesifazane noma ungowesilisa makuwukuthi ungowesilisa. Ngineqiniso ke nethemba lokuthi akekho engimgxobayo. Ngiyazi ukuthi kubantu abangilandelayo bakhona nalabo abathandana nabanye ababulili bufanayo nobabo. Angiqonde kunigxoba but ngizama ukununderstandisa nje eyami iperception as well as my own understanding as well as my own conviction in that a man was supposed to indulge with a woman. A woman was supposed to indulge with a man. That akucabanga sivuka sonke kuseni sithandana ngokubulili obufanayo. Sonke ithini lento kucebo elikhulu likaNkulunkulu. Mavundla Media, shaking hands with the fourth industrial revolution. You are live. Mavundla Media.